Usibiza u ha ha. Hayi hlala phansi. Nakhiya. Ibamba umthetho. Bengifuna lokho. Hayi hlala phansi. Ibamba umthetho. Ngiqondile. Hlala phansi. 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 Siyathobeka. Hlangaleze hlanga lomhlabathi. Bengicela ukuthi samukele imizuzu emibili emithathu, amagama amabili amathathu meya, mhlonishwa umeya waseNquthu nabo esibambisene nabo kahle kakhulu umhlonishwa uShabalala Mshengu amagama amabili amathathu mfowethu. Ngiyathokoza. Angithokoze kakhulu kubaphathi bohlelo Gabhisa umntwana waseyibindini ngikhuleke hlanga lomhlabathi uPremier okaZulu Natal uNdunankulu wesilo uNdlunkulu indlunkulu yonke abantwana basendlunkulu amakhosi asendlunkulu oMEC abakhona abahlonishwa imeya nozakwethu bonke amakhansela. Ngifisa uba ngiyihloniphe zonke izikhundla eseyibaliwe la ngaphambili. Hlanga lomhlabathi ngibe la ngaphambili egameni labantu baseNquthu ukuba ngisho hlanga lomhlabathi ukuba umsebenzi esasuthunyiwe nesiwuthunyiwe isilo samabandla ukuba amabutho uma efika lapha esinquthu senkosi sikwazi ukuthi siqinisekise ukuthi ayanakekeleka kuze kufike lolu suku. Ngiyafisa ukuqinisekisa silesikhulu ukuthi lowo msebenzi siyaqhubeka nokuwenza njengomkhandlu waseNquthu. Ngiyafisa futhi ukubika hlanga lomhlabathi ukuthi njengoba sasifikile sizokhuleka kongangezwe lakhe ukuba kunomsebenzi esifisa ukuwenza wokwenza ihholo elikhulu lapha endaweni yakithi eNquthu elizokwazi ukuthi lisize amabutho, elizokwazi futhi ukuthi imicimbi emikhulu eyenziwa lapha eNquthu izwe lapha entabeni engcwele ukuze kube ngaso sonke isikhathi umlando omkhulu kangaka olapha endaweni yaseSandlwane ungacimi. Siyafisa futhi hlanga lomhlabathi ukusho ukuthi njengoba sasifikile kuhlanga lomhlabathi sizobika ukuthi sifisa ukuba sihlanganise ibutho lesilo sikwazi ukuthi siqeqeshe ibutho lesilo olihlanganisa uSilwanetshe ukuba sihube amahubo njengoba indawo yakithi idume kakhulu ngomlando nangamaciko ukuthi lo msebenzi siwethule kahle ngomhla ka-21 kaNovember kaDisemba. Sifisa ukuba sithokoze kakhulu kusilo esikhulu ngabantwana basendlunkulu ababakhona egameni lesilo. Sithokoze kakhulu enkosini yakwaPhindangene umntwana wakwaPhindangene owabakhona futhi ukuzobusisa namakhosi aseNquthu esiwubambisene kahle lo msebenzi. Sengiphetha silo esikhulu ngiyafisa ukuba ngisho ukuthi negama lesinquthu sasenkosi sesipheka umsebenzi ukuthi sulungise umlando wakhona la eSandlwane ukuthi isilo esikhulu sathi inkosi uSihayo wakwaNgobese ifisa ukuba abe isinquthu senkosi. Siqalile umsebenzi ukuthi siwulungise igama lasenquthu ukuba libuyele ekutheni isinquthu senkosi. Ngalawo mazwi amafishane ngifisa ukuba ngisho ukuthi egameni lasesinquthu senkosi siyoqhubeka njalo siweseke umsebenzi wesilo. Ngiyathokoza kabisa. Siyathokoza Mshengu. Bese kuthiwa ngumhlwithe. Bese kuthiwa ngumhlwithe umbhobho. Cishe ngamhlwithe. Kusenkundleni yokuhlwithana. Hlangalezwe. Hlangala umhlabathi. Ndunankulu kaZulu, Ndlunkulu yesilo. Asibange sisabika nje nabakhona. Ngiyafisa ukusho ukuthi bakhona ongqongqoshe. Besifundazwe Hlangalezwe, sinongqongqoshe uZondi, umnyango wezokuthuthukisa komnotho, ezokungcebeleka kanye nokongiwa kwemvelo. Sinongqongqoshe uKaMadlopha Mthethwa, ungqongqoshe wezolimo kanye nokuthuthukisa kwey'ndawo zasemakhaya. Sinosomlomo wesifundazwe, umhlonishwa u-NN Boyce, intokazi ebona intokazi enesibindi, intokazi enesibindi impela impela impela. Sinesekela lakhe, umhlonishwa uTembe, uMabatho Tembe. Sinamalungu esishayamthetho Hlangalezwe. Sinomhlonishwa inkosi yakwaChiliza, ibuye umholi weqembu eliphikisayo kwisifundazwe. Kodwa ke ngithanda lokho ukuthi usekela kaNdunankulu, angikuthandi lokho engiqale ngakho. Kufuna angazi ngokucisha kanjani ngisho lokho kodwa Mdungi. Sinamakhosi asendlunkulu, inkosi uShinga, usihlalo wendlu kwisifundazwe, inkosi uMazibuko, usihlalo wendlu eMzinyathi. Sinomeya sebekhulumile, nomeya bangakakhulumi abakhona phakathi kwethu Hlangalezwe. Sineyivakashi zesilo ziqhamuka wonke amagumbi. Sinomhlonishwa uMkhize, udokotela uMkhize, uke waba undunankulu kwisifundazwe, uselapha kuzwelonke. Sinohlonishwa uBhungane, ubaba uHadebe, ngiyasaba ukubiza igama lomuntu omdala, ubaba uJeff Hadebe, uke waba ungqongqoshe eminyaka eminingi ekhulumeni kazwelonke. Sinabahlonishwa bonke ba balaba bazokotha imbube. Sineyintatheli eyisithi abantu ukuthi bangayiboni imbube. Izona zonke lezi hlangalezwe zithi nje abantu abangayiboni imbube, izona ezizobakhombisa. Sinesizwe sikaZulu, yiso sonke sithe shaye Hlangalezwe. Bengizocela ke ukuba ngenhlonipho enkulu, Hlangalezwe, Zulu omuhle, ngimeme undunankulu kahulumeni wesifundazwe saKwaZulu Natal, umhlonishwa ubaba uAT Ntuli, ukuba azoba nezwi emcimbini omhle kangaka. Baba Mphemba. Ngiyathokoza kakhulu kubaphathi bohlelo, umntwana waseyibindini nomhlonishwa ungqongqoshe uKhawula. Ngiyakhuleka kwisilo samabandla ebayede. Ngiyathobeka kakhulu kundunankulu kaZulu, umfundisi uButhelezi, nephini lakhe inkosi uChiliza, umntwana wakaPhindangene, inkosi yaButhelezi, ewuhlalo weKing's Council. Ngikhuleke enkosini yesizwe sakwaShinga ehola indlu lapha esifundazweni. Ngikhuleke emakhosini asendlunkulu nakubatwana basendlunkulu. Ngiyafisa ukuba ngiphakamise kakhulu ongqongqoshe abakhona phakathi kwethu, umhlonishwa umfundisi uZondi nomhlonishwa uKaMadlopha Mthethwa, ngoba abanye sengibabingelelile ngokwezinye igaba nomunye umsebenzi abawenzayo. Owayewundunankulu lapha kahulumeni wesifundazwe, udokotela uMkhize, oseyilunga lephalamende, umhlonishwa uSomlomo weshayamthetho kanye nephini lakhe. Ngibingelele uBhungane nabo bonke abaholi abakhona phakathi kwethu, imeya zethu, kakhulukazi yaseMzinyathi niyalapha eNquthu, nazo zonke imeya ezikhona. Ngibingelele izinduna zamakhosi, ngibingelele amabutho esilo akhona phakathi kwethu nalaba abaholayo amabutho esilo. Ngibingelele abe indaba, umphakathi wonke, isizwe sonke esikhona phakathi kwethu, ngiyasibingelela sisuka endaweni ezahlukahlukene. Silo esikhulu, siyathobeka ukuba usibize size lapha namhlanje, la khona oqhubeka nomsebenzi owenziwe okhokho bakho nesilo esibuzile wokugcina lomlando osemqoka. Lo mlando wala esandlana ubumqoka bawo ubunye, ngoba uZulu wayengeke akwazi ukunqoba abantu ababephethe ibhamu eyingaka. Kodwa ukunqoba kwakhe kwaba ukuthi uZulu wayebumbene emunye. Manje ke ukukhumbula kwethu lolu suku kuletha isifundo sokuthi uma ngabe sibanye njengesizwe akukho ngeke sinqobe. Silo esikhulu ngikhala kakhulu ngesifo esihlasele abantu bakho ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane nokubulawa kwabo esikubona kwenzeka ngazo zonke izinsuku. Kodwa nginethemba lokuthi lokhu kuhlukunyezwa okwenzakalayo uma ngabe njengoZulu noma njengesizwe simi ndawonye singakwazi ukuthi siqede. Sengiphetha ngoba akulona usuku lami lokukhuluma namhlanje kepha usuku lesilo. Ngiyafisa silo esikhulu ukuthi njengohulumeni wakho silo lapha esandlwana sibeke kungabi amatshe kuphela silo amelela abantu ababhubha kulempi le kodwa sibeke isikhumbuzo bese kubhalwa izibongo zabo bonke abantu abalimala kulempi yasesandlwana ukuze nezizukulwane ziyokwazi ukuthi Obani ngampela ababebambe iqhaza kuleya mpi leyana? Ngiyathembisa ke kwisilo esikhulu ukuthi sizoxoxa nomhlonishwa ungqongqoshe uKhawula ukuba sikufeze lokho kungakabi kude kakhulu. Kodwa bakwethu ngiyacela ukuthi eyinselelweni esibhekene nazo njengesizwe Sihloniphe isilo ngaso sonke isikhathi ngokuthi uma sixazulula kungabi bikho lokho esikubona kwenzekile lapha nakoThekwini la kubhekene khona abantu balapha ngaphakathi nabantu bangaphandle. Sengazi ukuthi singaba nayo indlela yokuthi sifune indlela engezukwenza kube ngazi ukuthi ompisholo nompisholo sebebhekene neziqu zamehlo. Nathi siyathembisa silo esikhulu ukuba izwe lakho solivikela. Ma bekhona abalapha ngongekho emthethweni siyokwenza ngomthetho namaphoyisa nomnyango wakwa-Home Affairs ukuba sibe nomkhankaso wokuba babuyiselwe emazweni abo ukuze babelapha ngokusemthethweni. Ngalawo mazwi silo esikhulu ngiyathokoza kakhulu ngoba ngiphawulile ukuthi akulona usuku lwethu lolu njengohulumeni kodwa usuku lesilo ukuba kube yisona esizodlulisa umyalezo ezweni. Ngiyathokoza kakhulu wena wendlovu, wena wendlovu, bayede silo esikhulu, ngiyathokoza. Sibonge, sibonge Mphemba amazwi. Ngeke ngithande ukuthi uma undunankulu kukhona into ayithembisile wathi uzoyenza nishaye ihlombe ukuze alikhumbule leli hlombe lokuthembisa kwakho undunankulu. Ake nishaye ihlombe, uthe uzokwenza kube kuhle lapha esantwana. Ngiyazi ke bayede ngibonile ubaba uKhawula ngesikhathi ethula ebebethula mhlawumbe bengeke afike ekutheni namhlanje nasi noNdlunkulu wakwaLindozulu uNdlunkulu uGatsheni mkaNkosi uhamba ke nomalokazana bakwakhe omkaSilo esibusayo uNdlunkulu okaMayisela uNdlunkulu uMdolomba uNdlunkulu uMakhubu noNdlunkulu uMawewe. Ngale kugcineni silesikhulu kukhona nodadewabo bengonyama engeke ngibashiye lapha ya khona umntwana wakwakhetha umntwana nombuso kube khona umntwana wakwaLinduzulu umukelile kube khona futhi umntwana omncane wakakhetha futhi uSinethe Hlangalezwe. Sibonga ukuthi silo odade wabo basingathe ngihlale ngubemezela ukuthi anwazi amandla abasengonyameni ma odade wabo besingathile silesikhulu. Khona ke no Royal Chancellor, ngiyathanda lesi sikhundla ngoba sisha ngingasishiyi ngaphandle. uRoyal Chancellor okaMancinza uBhambatha Zondi, siyabonga lapha eduzane nodokotela uProfessor uTrisecond. Nabo bonke nje abaningi besingeke sibale bonke abantu bese ngenzela nje ukuthi uGabhisa useyongiholela ngokumenza lo msebenzi owimbijane osele bese ngicela ukuthi undunankulu azophakamisa isilo bayede hlanga leso. Hebe! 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 Setha ihlo omidla amadu owaliwa yezwe hlanga lwamakhosi Setha ihlo midla amadu owaliwa yezwe hlanga lomhlaba Usetha ihlo midla amadu owaliwa yizizwe hlanga lomhlaba Ebe uZulu wonke lo wonke lo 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 wathinta uZulu udakwe yini ube dakwe yini ube dakwe yini ube dakwe yini ube dakwe yini wena wendlovu wena wendlovu bayede abaphathi bohlelo umntwana waseyibindini nomhlonishwa ungqongqoshe ukhawula bayede zulu eliphezulu hlanga lwamakhosi silesikhulu undlunkulu wakwaLinduzulu ongunina wesilo indlunkulu yesilo ukaMayisela nendlunkulu Ntolomba indlunkulu kaMakhubo indlunkulu kaMawewe undunankulu wethu wesifundazwe umhlonishwa u-AT Ntuli nongqongqoshe bonke asebethuliwe amakhosi asendlunkulu iphini likandunankulu kaZulu inkosi uChiliza umntwana kwaphinda angene inkosi yesizwe sakwaButhelezi namakhosi onke akhona asendlunkulu mhlonishwa somlomo wesishayamthetho nephini lakho amalungu onke esishayamthetho akhona abantwana basendlunkulu abakhona asebethuliwe owayengundunankulu wesifundazwe umhlonishwa udokotela uMkhize nomhlonishwa uHadebe nabo bonke abahlonishwa abakhona imenywa eyiqavile zesilo i-Royal Welsh Regiment we welcome you as distinguished guests of His Majesty the King abadidiyeli bebutho lesilo umntwana kwaminya nenduna umhlongo noZulu wonke okhona ngisukuma ukuba ngenze umsebenzi wokwethula unomthebe wethu ingonyama yesizwe samaZulu ukuba ibhonge phakathi kwethu idlulise umlayezo wosuku Silesikhulu kuyintokozo kithi njengabantu bakho Ngonyama ukuthi ngaso sonke isikhathi Lapho isilo sikhona sibone ibutho lesilo liphume ngomningi balo ngoba liyingubo yesilo. Ngethula Zulu ohlezi esihlalweni samakhosi ombethe onke amakhosi amendulele kulesi sihlalo. Ngethula ohlezi esihlalweni seLembe uNodumo ehlezi kaMenzi silo sakwaDukuza esabumba lesi sizwe njengoba kuyisizwe esihlonishwa umhlaba wonke. Ngithola ohlezi esihlalweni sesilo saseMgungundlovu uVezi Nolonyando wadabula inkundla kwaBulawayo. Isilo saseMgungundlovu esavikela umhlaba silwa namabhunu empini yaseNcome ngoDisemba 16 1838. Salwa isilo sivikela ifagugu lesizwe ukuba lingahlwithwa ngabafo. Uvemvane likaPhunga noMagebe ongithe ngiyalithinta lwahoqabala. Uziba sizonzo sizonzobele silo saseMgungundlovu. Qambu lankomo uba zilahlekile ziyakufa umdlebe wasoShangane. Ngethula ohlezi esihlalweni sesilo sakwaNodwengu umsimuto ovele ngesiluba phakathi kwamaNgisi namaqadasi. Isilo uMpande kasenza ngakhona okhalweni lakhe kuvela bonke abantwana olele lapha ondini njengoba kunedolobha lasoLundi. Ngethula ohlezi esihlalweni sikaJinini Indomnyama isilo sasondini ingonyama uCetshwayo kaMpande esikhumbula ubuqhawe bayo namhlanje eyalwa yama ukuba amaNgisi angalithathi leli lakwaZulu. Uzitho simagwegwe sigwegwe nabakayise isile sahlupheka kakhulu saze saya phesheya kweyilwandle siyovika ilizwe emva kwempi yaseSandlwane le kade siyibuka yenzeka phambi kwethu. AmaNgisi ayefuna umhlaba, uZulu wathi ngaphandle komhlaba ngeke sibe lutho. Ngethula ohlezi esihlalweni sikaMamonga, Mamonga woSuthu, isilo sasoSuthu ingonyama uDinizulu kaCetshwayo ongabusanga neze kodwa wazingelwa njengenyamazane ngenxa yokuthi ezalwa inkosi uCetshwayo. Wathweswa amacala wahamba izinkantolo amaNgisi eqhubeza inzondo eyayikade ibhekiswe kuyise. UMamonga woSuthu akabulali uyasiza luqotha imbokodo nesisekelo. Kufana nendlovu emnyama ngeyakithi ondini usilwana nkunzimbili enyawangena etsheneni yaseBhanganoma. Silo leso uDinuzulu esahlupheka silwelwa izwe. Uma lokothwa izizwe ilokotheke. Usawa usiyinkondlo zivunywa abaphansi uzivunyelwa abephezulu. Udlothova kabheke kuyesabeka fana nemsebe yolanga. Leso olufana nonyazi lwezulu sengathi ngelengwe sengathi ngelengonyama. Mathanga adabula ulwandle ngemvula yinyembezi. Silo sasoSuthu esahlupheka sihluphekela lelizwe. Ngethula Zulu ohlezi esihlalweni sesilo uMaphumzane. Isilo uSolomon kaDinuzulu. Ulanga sehlule madoda sesingamavikithi. Nogwajo shiya izinja zakwaNobambo shiya izinja zasondini. Sabela ndaba bayakubiza abelungu, bizwa abamhlophe abelungu, abakubizela indaba zalutho, bakubizela umhlaba wakithi kwaMalandela. Silo esasebenza sibumba zonke izindlu zobukhosi zisondeza uMandlakazi, zisondeza uNgenetsheni ukuze indlunkulu kaZulu ibumbane ikwazi ukuhola isizwe sikaZulu. Ngethula umzukulu wesilo sakwaKhetha isilo uBhekuzulu kaMaphumzana Nkunzi elibanda lakoMathathela elivimbela ukungena etsheni lavalela uButhelezi. Isilo sakwaKhetha esavikela izwe lihlithwa oFervoet ngo-1958 eMona saba nobuhlakani isilo sokuthi siqoke umza waso umntwana wakwaPhindangene ukube abesecakwe isilo uma bebhekana nempi yokuvikela izwe. Ngethula kini izulu bantwana baseNdlunkulu ohlezi esihlalweni sikaMdlokombane. Ngethula kini ohlezi esihlalweni sesilo esanquma ukuthi lentaba sekuyakuthiwa intaba engcwele. Ingakho njalo uma silapha sinesilo kuqale kuvulwe ngomthandazo. Sethula ke ohlezi esihlalweni samakhosi esithi silo uma isilo sizophakama kwaba ubuchule ukuthi umntwana wakwaPhindangene uma ebhala lomthetho weNgonyama Trust bese kushicilela emthethweni ukuthi uyedwa umkhuseli weNgonyama Trust kuyoba isilo samabandla onke bayedwa. Umntwana wayenzela ukuthi bantwana basendlunkulu kungabi uhulumeni onezwi lokugcina ngomhlaba wakwaZulu kodwa kube yisilo esinezwi lokugcina.